Umdlali weKaizer Chiefs uTebogo Photsana ujabule ngokubuya ekudlaleni ngemuva kokuhlala izinyanga eziyisishiyagalombili engadlali. Uphuthelwe ukuzilolonga kwangaphambi kwesizini obekuseTurkey ngoJulayi. Wabuye ekudlaleni ebambele ngesikhathi beshaywe yiPolokwane City ngo-2-0 ngesonto eledlule. UPhotsana ujabule ngokuthi useluleme ekulimaleni futhi usegxile ekudlaleni. Uthe bekunzima ukubukela eseceleni kodwa ubonga ukwesekwa okuvela emndenini wakhe, odokotela beqembu, amafizo, ozakwabo nabaqeqeshi. Ukujabulela ukubuya eqenjini futhi unethemba lokuthi uzodlala kakhulu ukusiza iqembu lenze kahle kule sizini. Njengomdlali ohlaselayo, umsebenzi wakhe ukwakha amathuba, ukusiza noma ukushaya amagoli, kanti besebenza kanzima kulokho. Uphinde wabonga abalandeli ngokumeseka okukhulu, wacela ukuthi baqhubeke nokuleseka iqembu. UPhotsana wengeze ngokuthi iqembu selidlulile ekuhluleni yiPolokwane City futhi manje seligxile emidlalweni walo olandelayo neTS Galaxy. Uthe umdlalo ubaluleke kakhulu, kumele basebenze kanzima ukuze bathole amaphuzu amathathu enext spread. Iqembu seliyifundile imidlalo yeTS Galaxy futhi likulungele ukwenza okusemandleni alo. Kwezinye izindaba, iKaizer Chiefs izobe ilahlekelwe ngabadlali abayisithupha abamqoka emidlalweni neTS Galaxy. Abadlali abalimele ngabadlali basesiswini uEdson Castillo, Nkosingiphile Ngcobo noCastin Sirino, abadlali basemuva uDylan Solomon noBrandley Cross nonozinto uBrendan Peterson. Nakuba laba belimele, iKaizer Chiefs igxile ekuzilungiseleleni kahle futhi iyazethemba ngokudlala ngamandla futhi ibuye ithwele amaphoyinti amathathu.